Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mbukeli wethu omuhle. Namhlanje ngiphathele ivideo emnandi lapho owayengumengameli wakuleli ebonakale emagcekeni asebuhleni evakashele inkosi yethu uNyazi lweZulu. Wamukelwe ngezandla ezifudumele nangothando. Ayigcinanga inkosi ngokwamukela yena owayengumengameli siqu sakhe kuphela, kepha ithe nezimoto akade ehamba ngazo umnumzane uJacob Zuma azingeniswe ngaphakathi emagcekeni omuzi omkhulu wethu wasebuhleni. Siyabonga kakhulu-ke, siyafisa engathi konke akade ezokucela umnumzane Zuma akwamukeliswe, ngokuba bonke abanethemba kuye uJehova bayokwamukela abakucelayo. Ngiyabonga. Nento eyehlele amaNazaretha ngangza kwethu, akekho umuntu ongafika emzini kayihlo athi phuma, awuyona inkosana, awuyelutho, eke ungabangi namuntu nowakwenu kodwa utshenwe zihlobo nabezizwe ukuthi awuyelutho. AmaNazaretha eyibandla elikhulu kunawo wonke Afrika